uMaskandi. Igama lami nguNcikinciki wakwaMkhize emsini emachumini. Umbala ozala ubaba ingedlana esebenza kakhulu emashayini amazwe. Lapha ngizodlulisa kakhulu umsebenzi wami ozophuma njengamanje iyo lenyanga le after 25. Ngicela lo msebenzi usapothe kakhulu mawuphuma. Ngiyacela ukuthi kube isapoti lenkulu kakhulu. Sithi yami sithi yokuqala lena ngiyibiza khona ngokuncane. Ikhona enye bengiyibiza ngesishwa abaningi bayasazi. Bafethu ofuna ukuxhumana nami inamba yami ikhona la escreenini uzoyibona. Ngiphinde futhi ngicele kakhulu bonke abantu ukuba befike kwamayemaye mangabe sidalibekile idate after 25. Ilokho nje lapho ngicela ungisapota kakhulu ngoba isithi ikhona imengoma ezu14 siyashisa ngokwamuzisi kodwa nawe uzoyizwela ngokwakho kodwa ngicabanga ukuthi ngishinthe kakhulu ngoba njengamanje sengithula njengamanje ukuthi ngiyabonga kakhulu nje bafethu ngibonge le company yami ngodlongodle ngiphethe njengoba sengihambe indawo engaka engize ngigamule kakhulu bese ngithanda kodwa nje ngiyabonga kakhulu bafethu ngicela ukubonga kakhulu abantu abangiseka kakhulu nje ngaqala ngithi ubhuti umthembiseni ithelezi kuphinde usithombe somshado somuka Themba Dlamini unkanyezi uvumisa Nkala. Ngibonga kakhulu bafethu ukuba nje yonke into esiyenzayo isesele angazi ngiyabonga ngithini bafethu lokho bengicela isupport kakhulu kaze ngiyabonga.